Duze kwami umam Gumede oseneminyaka ewu-63. Mam Gumede namhlanje bebezokunika indlu ethi wena uzizwa kanjani? Ngizizwa ngijabule kakhulu. Ngijabule ngendlela eyisimanga. Engeke ngikwazi ukuyichazela umuntu. Ngithi nje ngathi ngiyaphupha. Ngiyabonga. Mama usixoxele nje ngendaba mhlawumbe la usuka khona ukuthi isimo sakho na besinjani. Besinzima kakhulu isimo engisuka kusona. Besihleli ngaphansi komzimo obukhulu. Sisha, fanele ungalala ubuthongo. Ulalele eminyango makumenyezwa. Ukwazi ukuvuka ubaleke. Hawu bekunzima. Ngonyaka odlule nje ngangabaleka nengane emhlane. Kwakulukhuni. Ngiyabonga namhlanje ngoba ngiphumile lapho. Mhlawumbe awusithathe usibeke nje ukuthi bakunike konke negrosa uyabona osinki yonke into ikhona sizwa kanjani ngayo? Ngizizwa ngijabule kakhulu. Nginegrosa yami, angizolamba emzini wami omusha. Belisakhona kweDecember siyazi lezi zinto zithatha isikhathi ukuthi zenzeke. Hayi bese liphelile ithemba. 32 years bese ngithi hayi ngofica ukufa ngihleli khona lapha emzimeni. Bakhona abazukulu mhlawumbe uzobuhlala nabo la? Ukhona umzukulu wami engihlala naye, uNduduzo. Siyabonga mama. Yebo.